Sanibona, ngiphinde nginibingelele futhi nangalesi sikhathi. Sokucala nje siye kwi-topic ethi return from deception. Return from deception. Buya ekudukisweni. Buya ekudukisweni. Yazi, ziningi izindlela umhlaba osudukise ngazo. Ziningi izinto abantu asebedukiswe ngazo. Okubuhlungu kakhulu ukuthi lezi ndlela abadukise ngazo abantu ziqedile kakhulu uthando, ziqedile kakhulu ubumnene, ziqedile kakhulu ubumbano, ziqedile kakhulu ukuthula nenjabulo yangampela. Yazi, I remember nje kudala ukuthi indlela eyasijabulisa thina singabantu, it was just to see your family members bekhona, especially hlampe because mina ngikhule la khona abantu bengasahlali together like sekuqale sekusetshenzwa, you know, all those things. So ngikhule in that kind of time la khona abantu sekuhlanganwa in gatherings like ceremonies, parties, or all these things. So yazi, there's deep feeling emnandi yazi oyifila senihlangene, umama uyapheka lapha no auntie mhlawumbe mako Christmas kanjena, noma ko New Year kuyahlangana, kuyaphekwa, kuyabraya, umalume bayabraya emnyango, siyadlala siyingane, ugogo uyasimemeza, ugogo uyasithethisa, you know, leyo joy nje yokubona abantu bephithizela behla benyuka. Lobo bumnandi nje ukubona bonke umuntu ela phambi kwakho. Because thina abantu iyona nto esijabulisayo leyo. Thina abantu iyona nto esinelisayo leyo. Thina abantu iyona nto esiyidingayo leyo. Thina abantu iyona nto esilangazelelayo leyo. Injabulo nokuthula okungapheli, okungathengwa. Because manihlangene ningama souls, you feel so comfortable. You feel enye i-comfort ongakaze wayicabanga. But when the souls get separated, kuba painful, yazi. Mase senihlukana sekumhla ka-1 ade kumhla ka-31 sekuyahanjwa nani kuba buhlungu. And isikhathi esiningi abanye baze bafonelane because usuke semkhumbula, because they are bound yama souls. It was something ejulile eqhamuka ngaphakathi, because umphefumulo wakho ulangazelela eminye imiphefumulo ukuthi uhlale nayo. Umphefumulo wakho ulangazelela ukuthi uhlale nabanye abantu. That is when you will feel love. That is why umuntu mengabe yedwa kuthi udliwe umzi wangedwa, usuke engafeel any support, usuke engafeel any love, usuke engafeel anything, and engafeelini kwakhe anything, ugcina futhi esefa kancane kancane ngaphakathi. Abanye the reason why baze bakhethe i-decision yokuthi bazibulale ingoba basuke beqanjelwe amanga ukuthi akekho nendaba nawe wena, akekho umuntu okufunayo wena, akekho umuntu okuthandayo wena, u1 no2 no3 uyabhedana nani. And leyo loneliness yakhe ayifila ngaleso sikhathi ivele imenze avele aqede ngempilo yakhe. But vele leyo nto le ijule kakhulu because kusuke kubumnyama and the spirits that are lying to you ngaleso sikhathi edlala ngawo. But I am not there. What I'm trying to portray njengamanje ukuthi the separation of souls, it is very painful. Ngale nkathi sihlukana singabantu kuba buhlungu. You would see even at church mangabe nihlangene ni praise and ni worship, kuba mnandi, kuba naleya joy because ngizothi nisuke ningazi ukuthi ni umndeni nabantu bandawonye, and makuhlangenwe you feel, I don't know, I can't explain this feeling, but it is a feeling of belonging. Ukuthi ya ngila ngikhona, ngila kufanelekile khona. And to tell you the truth, bantwana bakaNkulunkulu, ukuthi that is how the Lord created us to live. That is the mandate. That is the way that the Lord wanted us to live. Iyona ndlela uNkulunkulu abefisa ukuthi siphile ngayo leyo. Iyona ndlela uNkulunkulu abefisa ukuthi sisabave ngayo leyo. Iyona ndalo yethu thina abantu. Iyona ndlela vele leyo kwasekuqaleni. Sihleli lana zingane usakabhuti uyakhuza, ziyadlala, yazithuma. Iyona njabulo yangampela leyo. Ikona kuthula kwangempela lokho, wazi ukuthi umndeni wakho la. Nazi izingane zakho zijabulile. Naba abantu bonke bala bahlezi, banayo yonke into abayidingayo, banayo yonke into efanelekile ekumele ukuthi bayithole.
That is the only joy uNkulunkulu ayisidalele yona. uNkulunkulu wayethanda ukuthi yena abe khona asikhanyisele njengoba wadala nje abazali bethu uAdam noEva. Wathi sebadalile wawubeka lapha ensimini wathi lalelani-ke bantwana bami indalo yami enhle. Nazi izithelo. Naku isihlahla sama-aphula esabhanana. Nanku umango. Nanku amagrebhisi. Ukudla kwenu lokhu. And uNkulunkulu wayefuna ukuthi esebanikile lokho abasiyahlala babuke. Abuke indalo yakhe. Ajabule athokoze uNkulunkulu ngalokho. Ukuthi hayi indalo yami ijabulile. Indalo yami inokudla. Indalo yami inakekelwe. Indalo yami nayo yonke into because njengobaba iyona into ayithandayo leyo. I promise you akekho ubaba ekhaya, umama ekhaya ongathanda ukuthi izingane zakhe zijabule. Not ngezinto eziphathekayo cha. Zijabule ukujabula ongakhokhelwa. Zihlale nje zibhiyoze. But njengamanje akusenzeki lokho. People have been deceived ngayo yonke into. Because imandate yesitha ithi divide and conquer. Hlukanisa bese uyanqoba. Because abantu bebumbene behlangene angeke uzobenze lutho, angeke uzobathinte. If umndeni ukhona wonke angeke uzuthinte ngisho yedwa. Ngisho kuthiwa wone kangakanani bazoqala bamkhulumele kuqala. Kuze kusuke yena uthi hayi ngiwenzile ngempela. But still ngeke uzovuma umndeni because bebumbene abantu beyibutho abanqobeki. But mawedwa you are easily conquered. Mawedwa ngenzeka nanoma yini. Mawedwa uhamba lapha emgaqweni abantu bekubamba inkunzi. But manihamba niyiqulu liba u20 never banibamba inkunzi ngiyakuthembisa. If uyingane uwedwa uneminyaka e11 uhamba lapha emgaqweni abantu bengakutshontsha bafuna ukuyothwala ngawo. But mawulakini egcekeni ukhona amalunga omndeni wakho onke angeke bakwenze lutho. Even ngishothi uwedwa la egcekeni bengangena bakuthathe. Kodwa makukhona wonke umuntu angeke baze bakwenze lutho. Because abanayo indawo, abanayo intuba, angeke baze bakhona. Because there's everyone, there's all type of protection. Because umndeni nomndeni abantu bahlukene ngama strengths, bahlukene ngama skills, bahlukene ngayo yonke into. Emndenini kuzoba nalowo mama okwazi ukukhuluma ayimele indaba alikhuluma eqiniso. Emndenini kuzoba khona lo ohleze esebenza yena njalo mewabona into engcolile uyaclean. Kuzoba khona nalo othanda ukupheka, lo wazi ukuthi nje ibhodo nje angihlali mina ukudla kungekho. And then there could be that uncle lo wenza isiqinisekiso sokuthi bonke abantu bavikelekile. Zingane nina yonke into enidingayo nitshela umalume phela makhona nishoda ngakho. You know? Emndenini kuzoba khona different characters. Bese ungasasweli lutho. But if you're alone, you're just yourself. Awuna lutho, awuna backup. Mele ukubambe konke, mele upheke, mele ukline, mele uwashe. But kudala yazi babehlala kamnandi kanjani. Ekhaya behleli bonke. Omunye uyapheka uyazi ukuthi siyadla sonke. Omunye uyawasha uyazi ukuthi zonke lezi zinto kuthandanwa, kubumbwene, kunokuthula. But isitha senzani? Sahlaba phakathi nendawo, sahlukanisa. Salibele si-implementa izinto ngawani, kancane. Sathi nina bomkhulu, bobaba, anime kancane ukulusa lapho, aneze nizolusela thina. Nina bomama, anime kancane uncelisa izingane zenu. Anize kala nizogade zethu. Singabelungu noma singama missionaries or singobani. People were divided long time ago. Bedlala ngomkhulu bethu ozani nizosebenza bebaholela ngotshwala. Isitha has been introducing izinto kubantu kancane. Has been introducing izinto ezizobenza abantu bahlukane, bahlabe bahlikize. Because ngale nkathi kusuka oyedwa ehamba eyosebenza, siyafileke ispace sakhe. Because mengekho sibanibani uyeza ukuthi cha, yazi akekho anti ophekayo namhlanje buka amabhodo empty kanjani ingane ilambile. Because akekho lo anti lo ohlezi enza isiqinisekiso sokuthi amabhodo ahlezi eshunqa.
Kuyabonakala ukuthi akekho umama othanda ukwenza iwashing njengamanje kubuka obhaskidi bagcwele kanjani. Kuyabonakala ukuthi akekho lo othanda ukuklina u-aunt usisi ohlezi enza sure ukuthi ama-tiles ahlezi emhlophe la ekhaya. Buka manje kugcwele inhlabathi. Baphuma bayangena abantu bayabhuza. Ngokuhlukanisa abantu belibele bancuza kancane kancane. Kancane kancane emndenini. Kancane kancane. Ethona nakho umsebenzi. Nakho okungcono. In the so-called development, in the so-called ushintsho, in the so-called intuthuko. Benziwa abantu izilima, abantu abamnyama balahlekiswa. Abantu abanyama basuswa kwimvelaphi yabo. Bashiya kanjalo ke omama, insimi, ogogo bethu bashiya kanjalo ukulima. Bagijima bathi bafuna ukuyodla ama-noodles lawa belungu. Bashiya kanjalo ukukhulisa izingane zabo. Bagijima bogade zabelungu beholelwa ini amakinati. In the name of intuthuko. Kwahlukana kanjalo kwemndeni. Yasisaphazeka kanjalo. And by COVID yafika yazofaka isigxivizo. Yathi ungasemfuna omunye umuntu. Omunye umuntu uyagula. Ungasondeli kuyena. Yabo lokugula kwakhe mawusondela kuyena nawe uzogula njengaye futhi uzofa. So people no longer support each other njengamanje. Abasenandaba ukuthi omunye umuntu uphatheke kabi, omunye umuntu udinga usizo, omunye umuntu ulambile, omunye umuntu udinga ukunakekela, omunye umuntu udinga ukhanjelwa. Njengamanje umuntu usekwazi ukuthi agule for 2 years, 3 years angahanjelwa umuntu. Babhizi ngomsebenzi. Nkosi yami uyafunda, Nkosi yami usevasithi, Nkosi yami. Lezi zinto lezi zifike zakhipha uthando zaliqeda nya kubantu. Ngiyazi ukuthi abaningi bakholela ukuthi ayiyona ndlela yokuzama kuzanya impilo. Kanjelwe amanga. Impilo ubumbano, impilo uthando, impilo ukuhlalisana, impilo kuba ndawonye, impilo communication. Bathi manje usukwazi ukuhlala for 5 years ungakhulumanga nomzala wakho. Awazi nokuthi kwenzakala nomzala wakho uthi uyathola hawu sanezingane zo3. Hawu. Isikhathi siyashesha bo. Kanti kudala wokucommunicate njalo kancane kancane ngisawuvakasha komalume, kancane kancane ngisawuvakasha kagogo, kancane kancane. But manje akusenzeki. The enhancing of technology, the enhancing of development, izinto abantu abahehwa ngazo, bahohwa ngazo. Thiwa wozani nakho. Wozani nakho. Come and grab it usatholakala. Nako umsebenzi uyatholakala endaweni ukuthi abantu bashiye izingane zabo kanjalo. So the Lord made a very good understanding about the fact that usudukile endleleni umuntu kaNkulunkulu. Walahleka. And the only way to get to the right way, it is by going back. Let's say ubufuna ukuhamba uye kwaMashu, wavela wagibela itaxi eronge eNtuzuma. The only way ongakwazi ukuthi ubuyele endleleni yakhe right ukuthi wenze njani? Ubuyele eThekwini ngithi. Noma ubuyele kuthiwe kephi kaBest. I'm not sure about the place. The only way ongakwazi ukuthi wenze kahle endleleni, it is by going back. Uqale maphansi. But inkinga isekuthenini awukwazi ukuqala maphansi ungakaboni ukuthi wrong. Awukwazi ukubuyela emuva ungakaboni ukuthi uhamba endleleni erong. So njengamanje it is about time you introspect your life. You see ukuthi ngeke ngathi ngiseThekwini nakho ngizwa abantu bekhuluma ngoMashu mina ngiyeNtuzuma nje. Cause usudukisiwe vele kwathi hayithatha le taxi le yona ezosheshe kufikise kanti badlala ngawo udriver ufuna ukuthi akukhokhise kuphela. Cause udriver bengaqamba amanga enzela ukuthi ukhokhe kule taxi. Ebona ukuthi udukile vele akuyisinyanyana lokho. Akuthi ubuze kahle ukuthi le taxi endaweni yokuthi athi ehe. So la emhlabeni abantu sebedukisiwe isithi sabaqambela amanga umuntu abuza ukuthi lo msebenzi uzokunika imali sithi ehe. Lesikole lesongenza ngiphumele sithi ehe. Konke lokho kuzongisiza dlala ngawo usifuna ukuthi ukhokhe. And yazi ukhokha ngani? Ukhokha ngomphefumulo wakho, ukhokha ngesikhathi sakho. You are paying with your attention to attend all these things. You are paying. Ngoku-attend ama-class, extra classes, you are paying with your time. Something eyigugu.
something that is priceless, something that should be used usefully empilweni yakho, but ukhokha ngaso to attend all these things, ukhokha ngaso to be at work for 12 hours, ungenzi lutho ehlangene nawe, ungenzi lutho ehlangene noNkulunkulu. You are paying with attending, you are paying with your time. Udrive umkhokhele, ebese-ke uzwa ngabantu ukuthi hayibo, le taxi nithi yaphi? KaMashu. Hawu mina ngithe ngento uZuma. Athi udriver, hawu Ncese bengitshela ukuthi uthe uya KaMashu. UNcese uzokusiza ngani? Because uye endaweni wrong. So njengamanje yabo amaqiniso nje obelibele spreadwa kanje. Afana nalabantu abalebele bekhulume eTexini. Bexoxa bethi hawu yazi KaMashu ukuthi nokuthi. It's about time when you open your eyes. Ukuthi zonke lezi zinto abazikhulumayo, bonke labantu abelebe beshumayela ivangeli, kwenzakalani? Mina ngihamba phi? Mina ngiyaphi? Because wena wazi ukuthi uyaphi. But if futhi ungazazi ukuthi uyaphi, there is another problem. So what I'm saying is, return from deception. The only way ungakwazi ukuthi ulungise uhambe endleleni right, ubuyele emuva. Kona kunzima. Kuzodinga ukuthi ukhiphe extra money because usukhokhile phela uya KaMashu ngithi. Kuzodinga ukuthi ukhiphe the very same amount futhi usubuyele eThekwini. Okuzodinga ukuthi wena uvume enhlizweni yakho ukuthi ngifuna ukulungisa. So go back to Durban. Yes, bazoba khona futhi abazokudukisa bethi hayi noma ula KaMashu ungathatha enye taxi uthathe lena ugidle uzozufika into. Cha, ungakuvumeli lokho. Because the people abazothi hayi noma ususenzile isono it's okay qhubeka kanjena ku right akunankinga. Cha, start afresh. Athi umuntu njengoba ngiqalile ifasting yokudla njalo ntambama ngidle njalo ntambama, that is not fasting. Dinge ukuthi ungadli 24 hours. Noma 24 hours. If you plan to fast 3 days, let's say you start from Sunday ebusuku, then you're not gonna eat up until Thursday. Ungathathi ngokuthi ayi ngoba ngifundise enkonzweni mina ukuthi ayi siyadla njalo ntambama siyadla njalo. That is not fasting, that is just normal eating of a normal person. Akuyona fasting leyo. But if uzoba nenkani athi umfundisi wakho ayi akunankinga ungayifasta ungenza ngale ndlela ufana naloya muntu ezothi ayi hamba ngale ndlela ebeqhubeka ekudukisa, because ayikho lento yenzayo, udlala ngesikhathi sakho. Athi noma uqhubeka usiwaste isikhathi sakho akunankinga. uNkulunkulu uyabona. Uyayibona ifasting yakho. No! It's about time you go back and do and start over. Start afresh. Because it's like a game. Sisemdlalweni la emhlabeni. Sikumdlalo wempilo. And so siyayazi igame ukuthi you have lives angithi kuba nezimpilo. Ufike udlale first round uqhule. Mawuqhula wenza njani? Uqhubeka nale game kade udlala? No, you start afresh. Another life. Phinde futhi udlale, uzame uqhule. Wenza njani? You come back and start afresh. Uqale phansi. So la empilweni it is about time you realize ukuthi the only way ongakwazi ukuthi uyidlale kahle igame yakho, udlale kahle umdlalo wakho ukuthi uqale maphansi. Ukuthi uqale back to square one, start afresh. Because ukona uzokusiza ukuze ukwazi ukubuyela endleleni. Otherwise if ufuna uqhubeka la ufuna ukuhamba khona, then uzenzela umsebenzi ube nzima kakhulu, uzikhandela more and more stress. If ufuna ukuqhubeka usuka KaMashu, ufuna ukuhamba ngenye indlela ophaweni. Number 1 awuyazi indlela. Ufuna ukuhamba ngendlela ezirong ululeka abantu. Bona bayayazi indlela. Bona uyazi. The only way wena ongalungisa ngayo, go back to Durban. Buyele edolobheni. Buyele emuva. Yes, akukho lula. Futhi akukho mnandi. But it's the only way engasiza. And unfortunately, mase ama lives akho esephelile, T1, kuthiwa game over. Yabo mase kuthiwa game over, sekwenziwa lento lekuthiwa ukukhahlela ibhakede. Le musulele ngomqolo. La uzobulele khona, mhlawumbe uzolala emgaqweni. Ushawe imoto, mhlawumbe uzogwazwa abantu endleleni, ophe endleleni ungabusafinyelela esibhedlela nalapho ungathola khona usizo. Whether uzolala ungavuki empedeni wakho, ubulawe imoya ebusuku. Whether uzofela
emanyaleni, ematshwaleni, bakuphohloze ngebhodlela kade belwe, noma ubulawe bathwale ngawo. Whether uzofela emsebenzini, udle upoison ngemistake. Whether uzofela kuphi usebenze ezimayini vele inhlabathi iwele phezu kwakho igqibe, ungaphinde waphuma ubacake njengepizza phakathi. Whether uzofela kuphi kade usebenza uzama ukuwasha amawindi le 100 feet phezulu le. Ivele intambo ichashuke uyothi bhaca phansi. Awuzazi uzofela phi, wena uzokukhohlozeka nebhanoyi, uzogingqika nemoto, uzogingqika nesithuthuthu. Awuzazi ukuthi uzofela phi. Wathi ngaleso sikhathi ila kuzobe sekuthiwa game over. Sekuphelile. And makuthiwa game over. Game over shame. Awube uqala amaphansi, khohlwa. You wasted your lives. Ama-lives ubunikeza ama-lives awu-5. Wazama wahluleka. Inkinga kulama-lives lawa. Into ebalulekile kumele uyenze, suke kumele ukuthi ufunde ukuthi ngenze wrong kephi kuleya round leyo yokuqala. Ngibhede kuphi? And then on the second round, that is where you have to fix what you did wrong on the first round. So that on the second round uzokwenza kangcono kunalokho okwenzile on the first round. So if you're not gonna do any better, uzokwenza ngokufanayo in the second round, uphinde wenze ngokufanayo in the third round, wenze ngokufanayo in the fourth round, ungafundi lutho ukuthi on the third round yazi ngenze the same thing, let me do better on the fourth round. Uzothi kwi-fifth round uzobe ususikhathini sokugcina uzobe usugula ususesibhedlela, usugulela ukufa because uhlulekile. Nanka ama-rounds impilo. Nali iqiniso likhona, nali ithemba likhona, nali izwi likhona. But still, abantu abayazi le game. I'll tell you today, and I will keep on repeating this thing. Like how la emhlabeni awuziphileli wena. Awuphileli imali. Awuphileli ukuduma. Awuphileli injabulo. Awuphileli ukusebenza. Awuphileli zonke izinto ocabanga ukuthi uyaziphilela. Kodwa uphilela uJehova. Ngoba usemhlabeni kaJehova la. Awukho emhlabeni wakho, awukho emhlabeni la uzenzela khona umathanda nomatanasa ngokuthanda kwakho. But usemhlabeni obuswa nguJehova. Usemhlabeni obuswa umdali wezulu nomhlaba. And ekubuseni kwakhe lapha emhlabeni uyasiyaleza njengabantwana bakho ukuthi enzani njengokusho kwami. Enzani njengokunyaleza kwami. Enjani ngemiyalelo yami because akekho ubaba ongathanda ukuthi kwenziwe intando yakhe emzini wakhe. So nobaba ohlala ekhaya izulu uthanda ukuthi kwenziwe intando yakhe lapha emhlabeni. So if you're not gonna do intando kaNkulunkulu lapha emhlabeni, uzonze njani? Uzoxoshwa ngithi. Mawufika emzini womuntu ungayenzi intando yababa khona, uvakashile, uzothi mama ngeke le ngane evakashile le angiyidingi la emzini wami. Ngisabathe ngiyakhuza ngithi bangaphuma ebusuku yenza ukuthi unombuso aphume njalo ebusuku la emzini wami corrupt ingane zami, ngicela ukuthi angihambele ungcono. So if ungezoyenza intando kaNkulunkulu lapha emhlabeni, God will judge. uNkulunkulu uzokujezisa. uNkulunkulu uzodila nawe. And yazi enye into emnandi kakhulu, even there's this example nje uNkulunkulu ayibekile ethi even nothisha esikoleni mabe ubhede i-assignment akasho ukuthi qhubeka ubhale lana ubhale because kuba isiqhifi nje, kuba isixhafa nje. Let's say uthole 0, uzothi bhala ngaphezulu kwaleyo isekade uyibhalile wangathola lutho, uzothi qhubeka kuyona, uzoqala afunde yona bese no, uzothi starts afresh, qala kabusha, qala amaphansi. Le siyayihlofoza njengamanje siyayilahla. Awuqalenye kabusha. And ukunikeza kwakhe ithuba, yazi ithuba elingqayizi vele, uthisha kunikeza ethi qala kaphansi i-assignment. Ithuba elikhulu kakhulu lelo. Engatholena nombani. But ethola abeyimisele ngempela futhi abahlakaniphile. Because only a wise person knows ukuthi i-assignment isubmit ngomhla ka-20 ayilethe ngomhla ka-15. Athi thisha sicela ungicheckele. Makhona ungahambi kahle, ngiyacela. Ngikwazi ukuthi ngitholele enye ithuba lokuthi ngiqale amaphansi. That's the wisest person. So it's about time ukuthi njengoba usaphila la emhlabeni, izenzo zakho uzilungise. Ubuyele uNkulunkulu uthi Nkosi ngenza kahle yini? Nkosi ngenza ngakho yini? Ngigcina ngendlela yakho yini imiyalelo yakho? Ngenza njengokusho kwakho yini njengoba ngisala lapha emhlabeni? Ngiyakulalela yini ngokuthobeka? Ngiyakulalela yini ngokungiyaleza kwakho? Ngikulalela ngendlela yini ethabisa wena baba ohlala ekhaya ezulwini? Ethokozisa wena mina mandla wonke.
ngenza intando yakho yini ngokuzimisela yini. And only when you realize ukuthi awenzi ngakho, that is the only time you can correct yourself. Only when you realize ukuthi cha cha engazuthi angenzi njengoNkulunkulu njengoba eshilo. Yazi uNkulunkulu uthi yazila impela kodwa mina ngisazila ngiqeqe ngo-12. Ngeke uNkulunkulu uthi zila whole day, which is 24 hours. So by realizing your mistakes now, you can have ithuba lokuthi ushintshe. You can have ithuba lokuthi wenze kahle. You can have ithuba lokuthi wenze kangcono. By ukholwa umoya kaNkulunkulu, by ukholwa inkazimulo kaNkulunkulu, by ukubuyela kuJehova. So asingathathi kancane ithuba, asingathathi kancane uNkulunkulu asinikeza kona. Ngoba izithuba elingqayizi vele ukwazi ukuqala amaphansi. Start afresh. That is ithuba elikhulu kakhulu. The word start over. It is the most important word kahle kahle. Starting over. Qala maphansi. And uqala maphansi means scratching everything that you have done wrong. Scratch it off yonke into. So when it comes to impilo esiphilayo, uqala maphansi means unlearning all the lies, all the deception. Because uNkulunkulu ngesihloko sanamhlanje uthi return from deception. Balekela isono ukuze ungafi. Buya ekudukisweni so that you won't die. So returning from deception, ukubuya ekudukisweni konke esidukiswe ngakho means ukulahle. Just like folding that paper, le assignment oyenze wrong, wayilahla. Bayiqala amaphansi invoice emsebenzini before we submit uqala ucele imanager yakhe checkele before we submit kwi-COO noma kwi-HR or wherever. Uqala tshela imanager yakhe ngicela ungicheckele ukuthi ngibhale ngakho yini. Itshela ukuthi cha wenza kahle. Qale maphansi ungene kwi-system uphinde futhi ku-Excel qale maphansi futhi izinamba zonke lezi zinto. Ukuqala maphansi. So sesifunda izinto eziningi lapha emhlabeni, safunda amanga, safunda inhlebo, safunda ukungcola, safunda everything engafanelekile. But the important thing is to unlearn all these things and start afresh and read the Bible of God ukuthi lithini, and read the truth of God ukuthi lisiyala kanjani, by starting afresh. So not carrying on lapho usubhede khona washelela khona, cha, but starting afresh and doing things differently and complete differently. Ngokwehluka nje completely. Not holding God along with your things, cha, but reach and understanding ukuthi uNkulunkulu uyala athini. Ungabamba uNkulunkulu nezinto zakho uthi hayi noma ngantshontsha vele ngiyakholwa vele uNkulunkulu bathanda bonke. Ayikho leyo nto. Noma ngafeba vele ngizoya enkonzweni kuyihlambulula izolo. Ayikho leyo nto. uNkulunkulu uthi shiya lento, dedele. Do not hold God along with your things. Akubambeki amakhosi amabili awahlobo ngeke uzowapraise uma uthu, but udinga eyodwa because enye ngeke yaze yajabula. So it's important, people of God, to analyze and make sure and understand ukuthi how much important starting over is, how much important uqala maphansi, back from square one, back from where you started, so that you can do better, so that you can do good. And ungenzi okwakho but okukaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu usiyaleza ngayo yonke into encwadini yakhe. Usiyaleza ukuthi siphile kanjani, usiyaleza ukuthi sigqoke kanjani, sikhulume kanjani, singakhulumi ukuthi. Wasiyaleza ukuthi sithande umakhelwane njengoba sizithanda thina. Wasiyaleza ukuthi simkhonze kanjani because unosuku lakhe akhonza ngalo, unendlela athotshela ngayo usukwini lakhe akhonza ngalo, unendlela yakhe kuona yonke into. So it's important ukuthi ungenzi ngokuthanda kwakho, ungenzi ngokubona kwakho, kodwa wenze ngendlela oyalizwa ngayo uNkulunkulu, wenza ngendlela ethandekayo enkosini, because only when you will understand the Lord. And they have won it as Leo divide and conquer. They've won, vele sebephumelele. People are so divided emhlabeni. But to those who can hear the truth, come back. Let us start over. Siqaleni maphansi bantu. Return from deception. Buya lapho ekudukeni, buya lapho ekulahlekeni.
And the Lord maybe remember ukuthi ayikho into eyijabulisa njengokuthula kudala. Because the Lord even says ukuthi the richest person emhlabeni umuntu onenjabulo nokuthula. Yebo mona lezo zinto zoyi2, you are the richest okudlula umuntu onama-digits awu9 emali ebhenki lakhe. Because yonke into yakhe uyayithenga. And uthando luwubumbano. Uthando lungazikhukhumezi. Uthando luyimfudumalo. Uthando lukuhlangana. Uthando luNkulunkulu. That is why it's uthando umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Because uyazi ukuthi mesinikeza lo myalelo siwugcina sizojabula, sizoba nokuthula. So it's true how much sin leads to death. That is why the Lord says inkokhelo yesono ingukufa. I just want to highlight le ndaba before I close this video. Sonke siyazi ukuthi abantu balahlekisiwe kumthetho kaNkulunkulu angithi. Abantu batshela ukuthi noma ungangawugcina umthetho kaNkulunkulu, you need to do this. You need to survive. Ukuze usurvive because wena ulambile njengamanje, noma ungahamba uyontshontsha. Ukuze usurvive noma ungahamba uyophinga wena khona uzothola leya mali kuleya ndoda. But the unfortunate part ukuthi it all leads to death. Because uzothi uyeba and you will go and try and still in that house, in that environment. Uthi hayi ngoba vele bahambile ngibabonile behamba ngazuthi bayovakasha, kanti ubaba khona usalile. Ukhona ngaphakathi. Uthi ngena ngewindow kubokodele ngesagila ufe same time khona lapho. And you're gonna die instantly in that location, in that environment. Uzofela khona lapha emanyaleni. That is why uNkulunkulu ethi inkokhelo yesono ingukufa. When utshela ukuthi inkokhelo yokuba kwakho okuyisono ukuthola imali, ungitshontsha izinto zala ekhaya ngoba nakho be rich, benemali, ubaba khona esebenza kahle. Lalela inkokhelo yesono ingukufa. Akusiyona le mali oyicabangayo, because wena engqondweni yakho ucabanga ukuthi yabona nje mengafika lapha ngatshontsha iTV yakhona have inkulu, have yinhle, lapha banama ornament, lapha banamagolide, bano1 no2 no3. Wena utshela ukuthi inkokhelo yokuzuza kwakho ngokweba kwakho uzovuza imali, uzothola whatever uyidingayo, but cha, inkokhelo ingukufa. Uzofika lapha kanti uyifica izigawule ezabekwa. Ungaphingi akuphingeni kwakho, because uyitshela ukuthi hey mengalala nje nalawa madoda la ngizoyithola imali, ngizoba right, ngizosurvive. Kanti uzolala nawo uthola ama-STIs, uzithole izifo, and eventually you will die. Inkokhelo yesono swakho leso. Uqambele omakhelwane bakho amanga, ufakaze amanga, uthuthuze ebusuku bathole ukuthi wena kanti uqhamba amanga. And then they're gonna come and beat you till you die. Umhlebi wena umqambe amanga. Khumbula usuku leSabatha ungcwelise. Ungalikhumbula usuku leSabatha. Remember lo yamama lo watheza ngosuku laNkulunkulu lweSabatha ukuthi wavele kwenzakalana, uNkulunkulu wamthatha wambeka enyangeni. Phelile ngaye. So yonke into uNkulunkulu aselenza ngayo yazi usiza thina. Athi yazisa uyihlo nonyoka izinsuku zakho zande ezweni. Uma ungakwenzi lokho ziyancipha. Ngoba ingane engahloniphi ithola isiqalekiso athi umzala angizalanga ngabola amathumba. And when you are cursed, anything can happen to you. Mesisho njalo umzali wakho sekuphelile, siyakunciphela isikhathi. Ukuncipha kwesikhathi kusho ukuthini? Death. Ukufa. So bantu bakaNkulunkulu, isono siyabulalisa, asingoni. Sesilahlekisiwe kakhulu singabantu. Watshela ukuthi noma ungayenza into akunankinga. Watshela ukuthi noma uzikhukhumeza, uziposta lapha ku Facebook, uposta izithombe zakho unqunu, noma uposta ugqoke whatever. Wasitshela ukuthi hayi vele akunankinga ngizoba right. Kanti yazi khona umuntu obuka lapha ku Facebook, abuke na wonke ibhayo yakho lapha. Abuke ukuthi okay uhlala endaweni ukuthi ebese uzoqhamuka le Russia. Usezikhethele wena kudala. Kade ubuka umzimba wakho, kade ayibuka lezo zinqa zakho. Kade ayikubuka konke kwakho.
bese yasithathela wena. Human trafficking. Uzitshela ukuthi uyohlangana nesoka lakho kanti nanxoxa Facebook kanti cha, uyohlangana nombulali wakho. Sokuzikhukhumeza lokho kuziphakamisa. Ngaliphathi ngeze igama lika Jehova ngoba uliphatha ngeze akakumiyeka. Ukhulume kabi ngoNkulunkulu. Uchafaze igama lakhe. Yanyantisa leyo nto. You will surely die. You will surely be judged. So uNkulunkulu uthi iqiniso siyakulazi, iqiniso liyakusikhulula. So isihloko sesinamhlanje sithi return from deception. Buye ekudukisweni. Usudukisiwe ngokuthi imiyalelo eyishumi awuyidingi, but uyayidinga. Ngoba the more uyenza, the more ungayenzi, the more wenza okubi, wenza okurongi, you are getting closer and closer to death. And more fele esonweni, asoze waphinda ukuthola ukuphulukisa. So balekela isono ukuze ungafi. Let us just read them. Imiyalelo eyishumi, Exodus 20. uNkulunkulu wakhuluma wonke lawa mazwi wathi, "NginguJehova uNkulunkulu wakho okukhipha ezweni laseGibhithe, indlu yobugqila. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami." I want to make it to understand abantu ukuthi ukuba nabanye onkulunkulu kufana, yabo uke esibhedlela, uke eklinik, usuke uthemba loya uNkulunkulu loyana. Lo udokotela ukuthi yena engakulapha okudlula uNkulunkulu ohlala ekhaya ezulwini. And mind you, going there to that clinic, loyana esothi umthembile, engakunikeza amaphilisi aronke akubulala, engakunikeza umjovo ronke ukubulala. Bengathi bekwenza isurgery kusale ikere ngaphakathi bese uyafa. That is why the Lord athi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso ukusezulwini ngaphezulu nawusemhlabeni phansi kwamanzi, phansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, like I just said. Busy uyaposta wena yonke into emnandi ngawo. Khona abantu abanomona kutshela abazodila nawe ngenxa yalokho. You will surely die. Ungazikhonzi. Ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho ngiuNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi bawoyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abagcina imiyalelo yami. So bonke abantu bonile, sonke sonile, sonke sithwele izono zokhokho bethu, zabazali bethu, zokhokho bethu ababezinyanga bethakatha bezangoma nanani. Bathuthi uJehova mowenza intando yakhe nemiyalelo yakhe, zonke lezo iqalekiswe uyayisusa kuwena. Mowenza ukuthandeka enkosini, konke lokhu uyakuwasha away from you. So let us come back to the Lord. Ungaliphathi ngeze igama lika Jehova uNkulunkulu wakho, ngokuba uJehova akayikumiyeka oliphatha ngeze igama lakhe. God will not leave you. Uqhafaza igama lika Jesu, uqhafaza igama lika uNkulunkulu, libiza isinoma kanjani, uyamthuka. You will surely die. You will surely be judged. It's unfortunate ukuthi eminye imiyalelo kaNkulunkulu you die sooner la emhlabeni, and eminye usukubekela ukufa, kokufa nokufa. uNkulunkulu azokujaja ngakho. Le kwalasha esikhokweni ngenxa yezenzo zakho zongalaleli. 8. Khumbula usuku leSabatha ulungcwelise. Izinsuku eziyisithupha uyakusebenza uwenze wonke umsebenzi wakho. Kepha usuku lwesikhombisa lunguyisabatha lika Jehova uNkulunkulu wakho. Awuyikusebenza msebenzi ngalo, wena nendodana yakho, nendodakazi yakho, nenceku yakho, nencekukazi yakho, nezinkomo zakho, nomfokazi osemzini wakho. Ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walubusisa usuku leSabatha walungcwelisa. And mongaligcina iSabatha, kudala wawuphanishwa, wawuthola isijezo same time. But manje uNkulunkulu has provided a lot of freedom to many. But i-judgment iyeza, because iSabatha liwuphawu lukaJehova. If ungatholakala ngonalo uphawu lukaNkulunkulu, we do not know where we're going to end up.
Yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni. I've discussed that. Ungabulali. Mawubulala usuke nawe usuku lakho liseduzane kakhulu. Let's say uyinkabi. Kuzomela uhlezi ufakele labhandi so that ungalingi waba nenkinga. Because ababulali bakho basobehlezi bekuthungatha. Bengakubulala nanoma nini. Ungaphingi. uNkulunkulu bese echazile lokho. Ungebi. Izwi bese echazile ukuthi maweba uzosithola usenkingeni. Ufele khona lapha emanyaleni uzitshela ukuthi uyazuza ngokweba kwakho kanti cha. Uyaluza. Ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho. Ungafisi indlu yamakhelwane wakho, ungafisi umfazi wamakhelwane wakho, nenceku yakhe, nencukazi yakhe, nenkabi yakhe, nembongolo yakhe, nokunye omakhelwane wakho. Because if ufisa into yamakhelwane wakho ibuko inhle, ungagcina usumthakatha. Enokuthakatha futhi uthi Jehova banjalo abasoze bawubona umbuso wezulu. So bantu bakaNkulunkulu, uJehova uyazi ukuthi usudukisiwe. Nayi imiyalelo yakhe. Athi singahambi against yona, kodwa sihambe ngayo ukuze singeke saduka. Because yabo mawuyigcina yonke lemiyalelo, uzohlala ebukhoneni baNkulunkulu, awudukile. Futhi cabanga yazi mawuyigcina yonke lemiyalelo kaNkulunkulu, awufi, but uyaphila. Awuzofa, kodwa uzophila ingona phakathi. Ngoba konke okungubumnyama, konke okuyisono. Because njengoba imithetho kaNkulunkulu asiyalezile ngayo. And then isono siweqa siweqa umthetho. And ukuze uthole umvuzo wesono sakho ukufa. Bathi uNkulunkulu akafuni ukuthi sife. That is why isikhanyiselana namhlanje. So you have been deceived. Qala maphansi, buyele emuva. Imithetho kombe bethini, uyiqale maphansi uyi-apply kancane kancane, usanesikhathi, usanethuba, usaphila. Imithetho kaNkulunkulu kombe bethini bisiyaleze thini. Uqale maphansi uthi uwonile yes ngebile nami. Because starting afresh means realizing ukuthi ube wrong. Starting afresh means seeing la ushelele khona so that you can be able to start afresh. But if ungakwazi ukubona la ushelele khona ngeke uzokwazi ukuthi uqale maphansi. Kuzodinga ukuthi ukhiphe konke. Usugodlile konke vele okubi. Wakwenza konke, waqamba amanga, weba, wafeba, waphinga, wakwenza konke, wabhema. Usuyenzile yonke lento uNkulunkulu uyakwazi lokho. But uthi qala kaphansi. Return from deception. Buya lapha ekudukisweni, udukisiwe kakhulu. And ukudukiswa kwakho kuzokubulala. Because masuphelele ama lives akho. So game over. And then game over. There's no hope ever again ngempilo yakho. Ilawo nje amazi uNkulunkulu ade thanda ukuthi sibe nawo namhlanje. Ukuthi kubalekile. Ukuthi sizisize. Sibalekeleni isono ukuze singafi. Nayi imithetho asiyaleze ngayo ubaba uhlala ekhaya ezulwini ayinzima because isiza thina egcineni. Uyazi ukuthi mawungebi ngithi awuye ejele bathi uhlala kini ngokuthula. Uyazi ukuthi mawugcina isuku lesabatha uyarelaxa nje ngesabatha, awubheki wena, awuwashi, awenzi lutho. Akekho umuntu oyakuthanda ukurelax aphumule. Sonke siyakuthanda lokho. Nawe uyakuthanda, uNkulunkulu uyakwazi futhi lokho. So it's about time you start to apply the word of God. It's about time you start to apply konke uNkulunkulu akuyaleza ngakho. Ngoba egcina nokusiza wena. Kwesibe nawe kusize. Phulukisa umphefumulo wakho. Uziphulukise ekufeni, buye ekudukisweni, buye ekulahlweni. Obezisola. Nkosi nje benani sisi kakhulu. Lihle Themba lo wakwaMzobe, ezinye izinkundla zokuxhumana uTikTok, which is Lihle Themba, kube Instagram Lihle Themba Wendy Mzobe, and then there's Facebook Lihle Themba Mzobe. Singakhohlwa ke ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele, and uJesu uze abangcwele lapha emhlabeni abenza intando kaBaba uNkulunkulu, abazithibayo, abangcwele, abazihlambululayo, abamkhonzayo uJehova, abafunda izwi every day, abakhuleka every day, abazingcwelisa, bezihlanza, begeza every day, behlambulula nezono zabo ezinhlizweni zabo every day. Uzele labo kuJesu. Akazele ibandla lamaNazaretha, lamapostoli, labasindisiwe, labo akazele lokho, kodwa uzele abangcwele abenza intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. Nkosi nje ibe nani, inisize, inipha amandla, eniqinise
kusanesikhathi, ilanga lisaphumile, sebenza, ubuyisana noJesu, qala maphansi, enza intando kaNkulunkulu ukuze uzozisindisa ekufeni, ngoba uJehova uyakubiza nawe. Zilungise ngokuba umbuso wezulu ususondele. Inkosi ngibusise, amen, njalo kuze phakathi, amen.